wethu Sandile sibingelele sikhomukele kuKhosi kuseni. Yebo njani? Siyaphila makunjani? Saphila. Saluza uDaba ukuthi uye emkhosini womhlanga wena njengenjwayelo kwakho. Mhlawumbe sinike isithombe. Uhlangana kanjani nalomuntu ogcine sewumyeni wakho? Umuntu ngahlangana naye emhlangeni ngangihamba nomngani wami. So mangihlangana naye wasibingelela sinomngani wami wafika haga umngani wami wangixhawula. Wafuna inamba sa-exchange ama number and then kwaqala lapho ukuxhumana phakathi kwami naye. Akahlobene nobukhosi akahlobene nobukhosi. Umuntu wayeattendele nje. Umuntu wayeattendela ngizobuka lapha intombi. Then kwenzeka ke kwagcina kufinyelela nishada khona. Yebo. Uqala nini ukubona ukuthi hayi ngathi sekunokuhlukumeza sekuneyinkinga kulomshado wethu? Ukuthi sometimes uthando kahle liyayivala ilokungani liyavala ingqondo. Kahle lo muntu lo wangihlumeza before ngishade. Kodwa ngangaboni. Yeah. Yebo. Ngokwenzani mhlawumbe iziphi izinto lezathu obona ngazo ukuthi lokho? Ngizoshada kwaba khona lapho ukuthi khona inkosi yakaMpongose ngasekhaya ukuthi ngoba kwakuqala ukuthi iphuma intombazane ekade ihlola ngalezo zinkathi lezo yathi isacela ungezela umcimbi ukuthi iyangivalelisa ebukhosini. Shuthi mangabe sekwenziwa umcimbi lona kwamenya bonke abantu bamenya ochairman yonke into bonke abantu bafika lapha bazo attend umcimbi wami yena kodwa wanqaba ukuza mangabe mmema. Wathela angeke zekwazi ukuthi ezemcimbini etshelo omama inkosi na imfonele ngani ngaqala lapho uthayibu kanti umuntu kanjani ngoba phela ufuna efonela special inkosi akakuzi makuthiwa abantu bamcela ukuthi eze lapha ezena ngoba phela kushuthi mina naye sathandana ngithi kumele eze into emenza uthengezi ngagcina nishadile umcimbi uyacanga ukuthi wenziwe umcimbi kugcwele abantu abaningi kangaka kodwa manje futhi usingaye omunye akekho yebo khona kunjalo nagcina ke nishadile sagcina shadile mina naye ngo-2011 June. Mase senifikile ekhaya kwaqala kwakuhle kunini la akaze kube kuhle nje ngifuna uqamba amanga ngoba ngikhathi ngishada ngoJune kuyo yona leyo nyanga leyo wayesesha amashushu ukuthi ufuna ukulanda umunye umuntu wesibili ozongilama nganga understand sikanjani landa umuntu omunye ekubeni mina ngisanda kufika lana kahle kwenzakalani so understand kwami ngagcina sengihamba singiyobuza abanye abantu abangomakhelwane abangomakhelwane ukuthi kuyenzeka into kanje ukuthi umkhwana wakhe akuthathe emva lapho uthi usanda kushada mase esethe ufuna uthatha omunye umuntu bathi hayi thina sikwazi kwenzeka lokho ukuthi cha akasho ukuthi ufuna ukumlanda uthe futhi ufuna ukumletha la ezongibona egcekeni intombi yakho uthe lethe la ezongibona before yena ahambisa izinto kubo bathaya kwenzeki lonto leyo. So uma ngabe intombazane esekhulume nayo shuthi kwaba khona lapho enginqatshelana khona intombazane engavumi yebo ngangithi mhlawumbe ayi uzo give up mhlawumbe ke ngeze uthando sithi intombazane imphoxile cha waqhubeka ngoba kwathi emkhosini wesibili olandelayo uhambe sofuna intombi yakade ibhincisile emkhehlweni sifuna kube yona ke manje semele kube yona ke manje enza umakoti wesibili intombazane yanqaba ulanda khona emhlangene futhi yebo yeah. And then isilandiwe intombazane and then usukhona usungaphakathi kunani kwagcina kutholakala abantwana kulomshado yebo kwagcina kutholela abantwana kodwa bagcina batholela ukuthi belamane eduze kodwa hayi kwangesinhlo sami ukuthi belamane eduze abantwana ingoba yena ngathi mangihamba ngekhaya kade ngikhulela ingane yomfana wangiphoqa ukuthi ngisheshe ngibuyele emumva le emzini kanti mangibuyele emzini uyazi yena ukuthi kahle khathi ngade ngingekho bezenzela into zakhe so kuwa kunongayithembi ukuthi le muntu engihlangane naye mhlambe unesifo esithile yena ufuna ukuthi mangabe lo muntu lowo egula akudlulisele kana ngemilo okufa lo ingane nenyanga yodwa kwagcina isinye sami futhi saselula ngagcina sengikhetha enye ingane nakho futhi kwaphuza ngoba ngakhetha sekuna 3 months yathi mayina 3 months ingane mina ngangina 1 month esiswini enye ingane sikhula ngokulandelana dadwethu kancane nje ufisa ukuzosulela kuwena noma yini intathe wayithola endleleni kade ungekho yebo uyakutshela ngqo uyangitshela ngqo ayikho into engifihlela yona shothi wade babe intombazane wayesho ukuthi ngithi intombazane into engayifihla esengithatha njengosisi wakhe naqhubeka kanjani pho ukuthi niqhubeke ke mhlawumbe nize nitholele ingane seqale wakutshela kanjalo noma wakuphoqa ngasho ngathi mina angabikho right ukuthi ngathiwa mina nawe siya ocansini
sisi mina ngingazi nokuthi mhlawumbe kuyajova okwenziwani ngangazi nje izinto ngoba ngangingayisho kumakhelwane ngingazwani namuntu engafuni uzwana nabantu so ngakahlahle esenza lento le yokuthi mina naye siye ucansini hey kwaba nzima kakhulu ungazi noma mhlawumbe uHIV positive noma khona isifo socansi ositholile noma yini aha ngoba then after senze lento lesasihamba la ama clinic sambe sichecka samba ahamba nagadokotela mbo check igazi ebona ukuthi akanalutho engambuza indaba ungangicabangeli wenza kanjani into kanje ukuthi mina ngithi ngisanda kuteta wenze kanje what if uyagula lo muntu lo debane naye mina ngiyancelisa shuthi kahlahle kuzogula abantu abangaki so bathathu sonke nengane ngoba ingane iyancela ziphi nje ingane kumanje zikuyingane akafuni nazo and useza wakufaka icala lesondlo yebo bangifaka protection order ukhokha malini ngenyanga hayi protection order mina bangifaka maintenance yeah yebo bakhokhiswa malini ngenyanga badonsa u500 mina ngihola u2000 emsebenzini umuntu omdala kudawo noma umuntu ocishe ube umdala 86 mina ngo91 shothi wawuna 20 na 25 nihlangana yebo yeah uyasebenza kuyinyanga wena nje kodwa usondla ingane manje ngokwenkantolo yebo ngokwenkantolo mina sengondla ingane nalo ikhadi leqolo likuyi lengane lesibonelelo inkantolo yathini ukuze kube ekutheni wena ufune kondla bangibiza enkantolo kaNongoma ahamba ngaya khona ngawo attenda icala kodwa before ngiye khona ngafonela usisi lawa lapha ka maintenance wathi sisifaka 1000 ngasi mina ngizofaka kanjani 1000 sisi ekubeni ngenayo imali ngoba phela imali enginayo kahle kahle usala imali encane kabi le mali engeholayo uma ukuthi sengenza lezi idingo lezi engidingayo wathi nafaka 1000 lokho ngifonele usisi acela sengisendela ama bank details akhe lo muntu ngingayifaki enqabe ngithi mina no sokubonana enkantolo mangakuthi naye ungifaka isondlo ngahamba ngakhona enkantolo kaNongoma mangifika khona ngangibhalile phansi ephepheni ukuthi imali engisebenzisayo ngisebenzisela ukuthi esalayo le wathi usisi kahle kahle ngedelela lo wasenkantolo le kwa maintenance bangathi ngithi mina ngizokhipha imali encane kangaka enganeni kahle kahle imali emele uyikhiphe imali yokuthi ngathi mina angali ukuthi mina ngikhipha imali enganeni but yena bekumele uma siyaxhumana mina naye esho ukuthi cha ingane njengamanje ziyangisinda ngoba usekhona ukubambayo ngicela ufake imali yokuthi hayi ukuthi yena vele angifake maintenance kanjalo nje indaba singaxhumana naye ngoba phela manje nezingane kahle kahle nje uthi wasenihlukene ziyanixhumanisa izingane Producer Sazama lamthiya uzama ukuthi sikwazi ukuxoxa nobaba weingane ngathi akasebambi njengamanje siyacela ukuthi uma kuthi ke uyabona yithi esifonayo emsakazweni uKhoze FM njengokwesivumelwano kuba sikwazi ukuxoxa qale ngosizo othi uyalidinga njengalokhu uthe awuthi ithuleleni usize bengithi ngiyadinga kuyithuleleni ukuthi ngithole ingane noma ngibe nelungelo ukuthi ngiyibone ingane mangabe ngidinga ukuyibona mina la sikhulumisana lo muntu uthi ingane ziza kanjani nayo ibona kanjani sithi singakimi nalokuthi ke i-divorce degree yami angimazi nokuthi wangidivorce laphi ngaya ngisho kaNongoma ngithi ngiyofuna i-divorce degree bathi akaze ngidivosele khona angimazi wangidivorcela kuphi nendawo izinto zami zimile manje angikwazi ukushintsha isibongo ngashade ngathi ngashade ngombatha yena soyashintsha babiza umhlanga into zami mina angikwazi ukuqhubana nezifundo zami ngoba lokhu ngisebenzisa umbatha kumanje bele ngihambe ngomukela iziqu zediploma ngizomukela umbatha lo engawazi naye ngasawusebenzisa umuntu wabuka endaba enosibonela umuntu wabuka lo akere umsolo umuntu yazi nje mina ngithanda nisigomeza kudadewethu ukuphokophela yes umuntu ophokophelayo umuntu onombono ngempilo yakho kuso sonke lesimo wena uyaqhubeka uyafunda ngapha eceleni uyaqhwisha uyafunda kufanele ugraduate manje leyo nto ikhombisa ukuthi ungowesifazana ohlakaniphile ungowesifazana onamandla unombono ngempilo yakho noma kwenzeke noma yini ke uphoxekile ngendlela ophoxeke ngayo wazigcina wathola umuntu orongi ongakaze ngempela kuyavela ukuthi akakaza kuthanda kodwa uyaphokophelela namhlanje kufanele ugraduate kulungile sizofika sinjalo kepha ngiyathemba ukuthi bakhona abazolekelela ngokuhamba kwesikhathi ukuthi kwayena usasishintshile lesi sibongo owawuthi ushadele kusona futhi udivorciwe manje mama uchecka kwinto kuyavela ukuthi divorced
uyavela kodwa inkantolo kwavela ngikhathi siye khona lapha emantshini ukuthi lo muntu angidivosele empangeni yambuza imantshi ukuthi hawu wadivosa kanjani empangeni umuntu udivosela lapha ashadele khona kanongoma shuthi wathena hayi khona ihlobo zami ezile yathi hayi futhi asikeni ngoba size kahle kahle ngecala lasisi hayibo okuyilapha imantshi angitshela khona ukuthi lezi ngane zozodla zizisebenzi nganga understand ukuthi why kusho manje kanongoma athi ngizozodla zizisebenzi ingane and manje silale wathola ithuba ukuthi belalele lokho iside lesto belalele lami iside upha nje babesho ukuthi bafuna maintenance ngizokhona ukuthi ngiyikhokhe mntu afet there's khona enye critical area la ekhona yokusathe ichaza usisi kodwa uzoyishola washada ngena ID ushada sengena ID ngoba leti athi igcina ihlukumeza nomndeni wakhe abazali bakhe umbuzo bese ibuza nokuthi ingane mayithatha emhlangeni indlela ethathwa ngapha le ebona intombi lapha wafika weseyake ekhaya wayolobola indlela sekuyito yomndeni ababe bashadisa njengoba kusuke khona nephoyisa lenkosi abakubheki lokho ukuthi lo muntu unganani iminyaka njengoba engana ID ngabe sishadisa umuntu ukahle ngokweminyaka because iID uthi wayithola isishadile yebo ngayithola sengishadile akuzigcina kushadiseka nezingane la ya kwasekwenza isitifiketi ke sokushada senisha usuthola iID senivele senishadile naseniba nesitifiketi yebo somshado ohlanganisa amafa ohlanganisayo yebo so manihlukana unento afana ayithole kuwena wanihlukana naye ngokunjalo nayo maniphela manje no uyalapha kuphela ukulapha kwakhe kunawo amakhasimende bengenayo ngokwazi kwakho yebo bekhona amakhasimende angenayo awufuthi uyenza imali naye yebo kusho ukuthi naye kufuneka akhipheke ngoba nasegcikela unandi emqasha ikhandela egcikela uyabona nje nawe kusho ukuthi umbobo kuleyo umxhaso le ngoba nawe phela nishade into efanayo la uyabona kubhlungu kakhulu konje abantwana bana 10 and 11 ugcine nini ukubabona ngicine ngonyaka odluli ngoDisemba kade ngingababoni lokhu ngingabashiya ngo2016 engafuni ukuthi ubabone engafuni ukuthi ngibabone bengaxhumana nabo. Okay, so khuluma nabantu abazomthetho ukuhamba kwesikhathi mhlawumbe message yakho ngayibhekisa siyabukhosi nomhlanga nje kunezinye ingane ezikhona njengomuntu osuke waya khona waphinde wabhekana nesimo njengaleso ungathindi ukuthi uyikhulise intokazi ngoba amehla asuke ethe njo kogalakajana begadile. Into engayisho entombini ukuthi uyigcina kubalekile uma umuntu osifazane ngoba mangabe uyigcina suwe sibalekela izifo laphayana etholakalayo uma ususe ingane kodwa angangena ekhanda ukuthi igcinele ukuthi ufuna ukushada ngene ekhanda ukuthi ngigcinele ukuthi ngifunde isikole ngiqhubeke nempilo ngibe right and then mase ngiyamthola umkhwenyana kungangeni ukuthi ngifuna ukushada empilweni kodwa phela angisho umshado wrong ungakuhlangabeza indlela ohlangabeza ngayo sengiyacela ukuthi ebantwini besilisa mangabe umthatha umuntu lapha emhlangeni sacela ukuthi uyimisele ngoba phela ingane abantu akuzithatha uthathela mahala. Asabukeleke owazi kangcono ngezomthetho uSifiso Ngcobo uyi-attorney lapha ke eNgcobo Attorneys Incorporated eMpele eNgcobo Attorneys Incorporated. Mfoka Ngcobo sikubingelele futhi sikwamukele kuKhozi. Ngibingelele emsakazweni uKhozi FM, ngibingelele nabalali boKhozi. Mfowethu asiqaleni ukuthi iziphi noma yini amalungelo nezibopho zabazali uma kuwukuthi bekhulisa abantwana sebehlukanisile. Uma ngaba abantu sebehlukene or abazali sebehlukene ngokwenjwayelo kuvame ukubhalwa lapha kwi-divorce order ngisho ngathiwa nihlukanise ngokungamsebenzisi ummeli nihlukanise ngokusizwa iclerk lenkantolo baye benze sure ukuthi kubhaliwe ukuthi izingane zizo nakekelwa kanjani nomzali wazi ukuhlala nengane uzozibona kanjani lokho bakwenza ngokusebenzisana no family advocate. So baba yini abayibhekayo ukuze kuthiwa isele nobaba wazo okuyimina kunokuthi isele nomrozo uma wazo. Okuyebheke kakhulu ukuthi inkantolo ingafisi ukususa ingane ukuthi ixephule lapho behlala khona. So uma ngabe sekushaya isikhathi sokudivorce umuntu lokuyena osuke ehlezi nezingane ngaleso sikhathi kuye kube uyena engathi usuke kwi stronger position ukuthi ingane igcine ihleli naye lo ebengahlali naye zingabe isahlala naye seziyombona ngenxa ukuthi njengomzali naye unelungelo lokuyibona ingane.
Angazi ubuyizwile yini conversation yethu nodadewethu but just ukunika isithombe ngifuna ukubheka ukuthi mhlawumbe kwenzeka enkantolo yangempela yini noma kwakhona okwenzeka ukuthi ngafike nginga-attenda kalikhumbula udaba yo-attenda indaba yesondlo kodwa ke wathola nje ucingo kumuntu wamtshela ukuthi uzokhokhisa u-1000 wena uyosondla lezi ingane up until kusebenza ubaba wazo izingane lokho ngikubuza ngikubhanqa nokuthi insolo zokuthi baba ngane uyalapha kukhona naye okungenayo kuyena kodwa okay ikhadi la kwasasa lihlala kulule ingane lihlala kuyubaba wengane but still usaclaima u500 rand okunemtsolo zokuthi wawuthola via i-court order. Ngizama ukubheka ukuthi iyona procedure esetshenziswayo le angithi kuzo-attenda ngithi ukuthi ke icala lingilahlile kwayimina oyitholayo because ngikhona lapho nane divorce kuney'nsolo zokuthi yenziwa engekho wadivorceiswa empangeni ashadela Olundi. Asiqale la kwi-divorce kufane azame usisi ukuthola i-court order adivorce ngayo empangeni. Ngiyacabanga ukuthi uma azi ukuthi wadivorcela empangeni angakwazi ukuthola incwadi ene-case number kuyiwe empangeni kuyotholakala i-divorce order. Leyo divorce order ngalindela ukuthi ikubalule ukuthi i-maintenance izokhokhwa kanjani, ikubalule futhi ukuthi ingane zizohlala nobani, lo okuzofane ayibone angahlali nazo uzoyibona kanjani. Uma bese siza la kwi-maintenance la kuthiwa khona uzokhokha imali, enkantolo asikho empeleni isinqumo esithathwa okufanele sithathwe angisho kanjalo umuntu engaziswanga either usuku lwecala o aziswe ngaso isinqumo ngqo uma selimlahlile icala. Akuvamile ukuthi kutholakala ukuthi usulahlwe icala le-maintenance ube bewungatshelwanga nosuku lwalo ufonelwe nje enkantolo bangakwenza khona ukukufonela yebo kodwa kufanele kube namaphepha abenza sure ukuthi ayafika kuwena nawe uthola ithuba lokuyiphendulela phambi kwayo inkosi yenkantolo kube ne-enquiry liyaqulwa icala le-maintenance alivele nje lenziwe i-clerk nokuthi litshele ukuthi uzokhokha imali engaka. Ngokwazi kwakhe ke sibheke nakho-ke nami nginayo imali information nje ngiyitholayo nanokulobola ukuthi wawayishaza phelela okusho ukuthi umsebenzi wokulapha uhamba kahle yini manje kufanele makuwukuthi sababili sinatohatoha nangomunye uyafunda kodwa khona amasentanyana mhlawumbe aphinde awathole lapha nalapha nalona uyalapha kodwa manje ngazi ukuthi mina ngedwa njengomama okhokhiswa i-maintenance. Yes, into engayi-advise lapho ukuthi esimene esikanjalo uma ngabe ukhokha i-maintenance mhlawumbe usuyabo ukuthi iyakuxaka noma wazi uvumelane nayo ekuqaleni, but ake sithi nje isiyakuxaka ngenxa yesimo somsebenzi. Into okufanele uyenze ukubuyela enkantolo uyofaka isicelo sokuthi kubhekwe kabusha lesinqumo esathi wokhokha le mali engaka. Uma ngabe sekwenziwa lokho sekuvulelwe icala uyakwazi ukucela lona i-clerk leli ukuthi libhale incwadi esibiza ngesuphila libhalele wonke ama-bank akhona eSouth Africa ukuthi alethe ama-bank statements anoma iyiphi i-bank account ongabe unayo. So uyakwazi ukubona ukuthi njengesikhathi manje angicabanga ukuthi mhlambe inyanga le ungabe ayibhenki indawo, so kungakwazi ukutholakala ukuthi imali ayenzayo noma uyibhenka kuphi nendawo. Hey no siyabonga nangomunye umuntu onesimo sifana sadadewethu nje sesigoqa ungathini kumuntu ongathi uyavinjelwa ukuthi abone izingane yini ilungele nginalo njengomzali? Ngokomthetho we-Children's Act empeleni akekho umzali ongenalo ilungelo lokuthi abonane nezingane zakhe. Into nje engayi-advise kubantu abanqatshelwa abazali ukuthi babone izingane zabo ukuthi ngokuphuthuma aye kwi-children's court eseduze naye akwazi ukuyosizakala ngokuthi athole ilungelo le-contact nezingane zakhe.